Thula sisi. Ngizalwa ngubaba nje. Thula mapesa. Lena ehospital. Ngafika ngahlala khona etronini ixesha elide. Thula mapesa. Futhi ndandithengisa nasesibhayi. Ukuthula mapesa. Ukuthula mapesa. Ngoku ke tata xa uthi ndibhala amakhwayana. Kulungile, ndiyafuna. Ngoba senkonzweni yokulayela. Enkonzweni yokuthuka. Thula mapesa bantu. Nam bekufanele uba ndisekhaya. Ukuthula mapesa bantu. Bekufanele uba ndisekhaya. Kodwa ngendlela yomsebenzi yomzali. Thula mapesa bantu. Athi angekhe. Angekhe ngoba ndikhuliswe nguye utata. Thula mapesa bantu. Ndinje nje nje ubaba. Thula mapesa bantu. Wandifundisa ubaba Masana. Ubaba Mathuso nomama. Thula mapesa bantu. Uma sisiya eRama ngo-1990. Thula mapesa bantu. Kwakungomgidi kaNovemba. Kwakungomvulo. Thula mapesa bantu. Uma singena emishini. Thula mapesa bantu. Kwakungubaba uButhelezi. Thula mapesa bantu. Ubaba uPaulus. Ukuthula mapesa bantu. Ndandihamba nobaba uMdlule ndingumfanyana. Thula mapesa bantu. Ngoku ke uxoxa ngendlela yenkonzo. Thula mapesa bantu. Batata njengomntu omtsha eyandijonga. Thula mapesa bantu. Bathi utata uMdlule hamba uye emotweni. Ngoba ezi ndaba ezithethwayo zingaphezu kwakho. Thula mapesa bantu. Silapha ke, silapha kule nkonzo. Thula mapesa bantu. Ndibonga ubaba uMdlule owandigeza. Thula mapesa bantu. Ngoku ndibonga isandla sikababa Mjekula nomama Mjekula. Thula mapesa bantu. Abantu basekhaya apho ndivela khona. Thula mapesa bantu. Ndiyambonga lo Thixo ophilayo, Thixo kaIsrayeli esimbonileyo ngobaba Matsuso nomama Matsuso. Thula mapesa bantu. Sithe masiyokombatha wathi ubaba Matsuso. Thula mapesa bantu. Umane ufika noba semngcwabeni nishumayela ivangeli nithuthuzela abantu. Thula mapesa bantu. Nihloniphe abantu abanimise kule ndawo. Thula mapesa bantu. Ngoba banenjongo ngani. Thula mapesa bantu. Nisebenze umsebenzi kababa Masana. Thula mapesa bantu. Siyanibongela bobaba nani bomama enisebenzile ukuze lo msebenzi ube yimpumelelo. Thula mapesa bantu. Nalapho nithethe ngakhona uThixo anisikelele. Thula mapesa bantu. Ingakho ke baba usinye ndithi undigqwethile. Thula kodwa sendigqwethile. Thula mapesa bantu. Ndize apha ke ndizonyathelisa umnwe ndisendleleni egodukayo. Thula mapesa bantu. Ndiyakwatata uMjekula. Thula mapesa bantu. Ngomvulo ndizabe ndisendleleni eBhikeduwa. Thula mapesa bantu. Ndize kutata uMdluli nomama Mdluli abantu abanivasa. Thula mapesa bantu. Ndizocela indlela. Thula mapesa bantu. Sekuthi xa wenza lo msebenzi kuvuleka kukhanye nobunzima bendlela ubonakala kukhanya. Thula mapesa bantu. Ndithanda amazwi akho babumthetho. Thula mama ndaziva ndisomelela. Thula mapesa bantu. Ngoba ngicela uthethelele. Ukuthula mama sebandleni. Ngicela nindixolele. Kuthe ndibiza amakhwaya. Thula mama sebandleni. Ngoku ke utata usisinyothi uzawuvula ekuphumleni emayikuthi. Ukuthula mama sebandleni. Zonke ezinye zawulandela yona. Thula mama sebandleni. Uthi utata uMdluli ngo-2007 uma sisuka endaweni yaseSprings. I mean eHeidelberg. Kulaa ndawo kababa wethu, baba Bishop late baba uNcala. Thula mama sebandleni. Uthi xa ndehlisa pha eCambridge ukuthula mama sebandleni. Athi ngathi leliphi ichibi elikhoyo. Ukuthula mama sebandleni. Wayengaqali uthetha loo nto. Thula mama sebandleni. Ndathi hayi awekho tata. Akhoyo ngasemva. Ukuthula mama sebandleni. Wathi kulungile. Ndicela ke iphumleni phakame ngengoma. Sizosulela. Oh,